unaledi lo ngiphethe ifoni yambali ufuna ukuthi umbali ngimthanda. I wish her all the best in life. Hello everyone, hope lakho luhamba kahle. I'm back noNaledi. Bamzangana noNaledi nje, bambhedela. Bathi uNaledi ufuna ukuhlukanisa uMbali Madosha noSamkelo. Ngokuthi nje ubebahlukanisa kade beshutha. Khulileka ngizokudlalela leyo video. Ngifuna nawe ubhale down below umbono wakho ukuthi wena ubona kanjani le ndaba. Kodwa mina on my opinion bamsanganela nje. Kuningi nje osokwenzeka leya video. Like for instance uSamkelo yena usuke ebuka uyena uNaledi lona embuka bathi yey basho njalo bathi usuke embuka ngehlo nje elingasile yabona noselingasile like eligangile and na uNaledi naso ebusy nokubahlukanisa bethi laba bambana abasusa izandla lona kuMbali Madosha yena bezimdumela nje angazi nokuthi kwenzakalani nokuthi athini nokuthi enzeni. So uyalazi kudaba wena ke angithandi nje ukuthi ngidlele isikhathi sakho, no angithandi nje ukuthi ngidlele isikhathi sakho. So afasana shona khona ke kule video le yakhona le sanganisa abantu babona into engekho shona khona. Pause ilona ke ihlo leli laso bethi umbuka ngalo abangalithanda. Pause again uyana kuNaledi la suke bahlukanisa khona hayi sekuyidrama ke ngathi lokubahlukanisa nje. Okay ke guys, bekuyona ngevideo yanamhlanje leyo sivala la sibeka unqi. Ungakhohlwa na ucomment down below umbono wakho ngalolu daba ukuthi ngempela khona into eyenzakalayo noma ayikho. I really hope that you enjoyed the video. If you enjoyed it, ngicela ukuthi smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina ke I'll see you in the next video. Bye. أنا بنقلب سيستم.